Njengoba nisibona isimo sisimbi kumasandawana, mina nake ngizokusho. Uyabona lo coach usathanda kuqokwa, mengayiwini i-Champions League. Mengayiwini nje i-Champions League ngiyakubona kwe-league, mengayiwini i-Champions League. Kumele axoshwe lo baba lo. Abanye bayamazi mhlawumbe abanye abamazi. Igama lakhe bathi uFlemingberg mengaphosi. Lo baba lo waqokwa ngo-2022. Eqokwa nje uzoba u-sporting director weMamelodi Sundowns. U-sporting director umuntu kanjani na? U-sporting director umuntu okwazi uku-scout abheke abadlali abadingwa i-team, yabo. Abadlali abazo-add i-value kwi-team. Uyena umuntu oshape i-team ukuthi idlale kanjani, yabo. Izinto mayibheda kwi-team unayo i-decision yokuthi akwazi ukushintsha izinto, yabo. Unelungelo ukuthi izinto mayingasebenzi umdlalo kanje akaperform kumele ahambe. Ucoach obhedayo ongenzi kahle kumele ahambe. So sporting director umuntu kanjalo, umuntu onepower ukushape indlela isimo edlala ngakhona. So lo mjida lo waqokwa iSundowns ngo-2022 and ngo-2022 menikhumbula kahle uRolano wayesethanda kuqokwa na as ucoach bekanye benoSteve Kompela benalaba omanqoba mnqithi. And ekuqokweni kwabo baperforma kahle kwisizini yokuqala. Kodwa ngeke ngisho ukuthi baperforma kahle. I think bawina i-league ne-cup if I'm not mistaken. Ungangikhumbuza ama-comments ukuthi bawinani ngo-2022-2023 season. But I'm certain bayiwini i-league. Orlando Pirates abakhipha ku-MTN ama-semi-final. No, ngo-2022 I think abawinanga lutho ngo-2022. Bawina i-league kuphela bangayiwina i-cup and ku-Champions League nakhona abenzanga kahle. Kwathi ngesizini lesiphuma kuyo wangawina lutho futhi uRolano, yabo. Wangawina lutho, wawina i-league kuphela. Wawina futhi ne-AFL. Since efikile kweMamelodi Sundowns lo Flemingberg lo abadlali aseke wathi abasayinwe. Mwasubheke nje ilist yabadlali athi abasayinwe. Imost yalabadlali abakule list laba abasekho kweMamelodi Sundowns. Lokho kukutshela kukhulu ngerole ayidlalayo lo coach lo. Ngeke ngisho ukuthi ucoach yabo i-sporting director le. So wabadedela omanqoba, wabadedela uRolano. Basebebadedelile nje nawo abadlali aseke wathi abafakwe like abathengwe actually. Abubakar Nasir wathengwa ngo-2022. It's a pity ke wathola i-injury wangadlala most of the time but wathengwa under isandla sika lo baba lo Flemingberg. Nango omunye umdlali Erwin Saavedra njalo angikwazi ukupronounce igama lakhe, yabo. Wale waseBolivia right now usakwiloni if I'm not mistaken, yabo. Naye wathenga ngo-2022, yabo. Umunye wabadlali ongasekho kwi-Sundowns no Abubakar Nasir akasekho kwi-Sundowns kuyiloni ku-SuperSport United. Mase kuba uMarcelo Allende, yabo. Right now ngisakhuluma abadlali bale ngaphandle. uMarcelo Allende usakhona uMarcelo Allende kuMamelodi Sundowns endodlala kahle, yabo. Omunye umdlali uBut lo mdlali waseMorocco angikwazi ukupronounce igama lakhe office right. Ulando Rulani ke badlale ku-Wydad Casablanca, yabo. Kwathi last season kwathengwa abadlali uEsquivel wathenga ngoJanuary waphindela lesi phelile isizini ethenge ngemali eningi futhi naye, yabo. Kwathenga uTeshuk Matthews wathengwa wala South Africa uTeshuk Matthews but bedlala kuma-league aphesheya. Kwathengwa uJunior Mandiyethu bedlalela iStellenbosch bamthenga kwiStelis. Nawo usehambile kwiMamelodi Sundowns. noEsquivel nawo uhambile kwiSundowns. It's a pity usakhona uRibeiro kwiSundowns usayibambile ndudlala kahle futhi naye. So mwasubheke labadlali la that tells you a lot indima ayidlalayo lo baba lo, yabo. So kulabadlali laba yena waye-expect ukuthi labo coach laba bayibaqokile bazokwazi ukubasebenzisa labadlali. And mwasubheke indlela abadlala ngakhona labadlali laba ngeke ungitshela ukuthi badlala ibhola la South Africa, yabo. Because basathanda kulanda lo mdlali waseBrazil ekuthiwa uSalles, yabo. uSalles ngiyambona nonke uSalles akadlali kahle, yabo. Indlela adlala ngakhona mhlambe kukhona asazokuletha kwiSundowns singesazi kodwa. So engikusho nje wabelande lo coach lo osasana kufika wasePortugal. Kumele it's a must ukuthi lo coach amqokile lo baba lo uyayiwina iChampions League, yabo. Because ngiyesisho ukuthi lo coach lo ulandwe iClub iMamelodi Sundowns. No, you cannot say that. I'm sure we approve ukulandwa lo coach. Ubhekile ukuthi lo coach lo mhlambe unazo izikills zokudlalela leli bhola leMamelodi Sundowns because abaningi bayasho ukuthi lo coach lo sathana kulandwa udlala ibhola elicishe lifane nelikaRolano, yabo. So mebehluleke ukuwina iChampions League, mina I'm saying kumele ahambe lo baba lo because imali esespendiwe kulo ngisho 2 years because 2022 2023 2024 right now kule minyaka nje imali esespendiwe. Yeah, it's 3 years because December right now. Kule minyaka nje umthatha imali esespendiwe eningi kakhulu, yabo. So I think isikhathi na maybe ngayiwini Champions League abona indlela, yabo. Nithi ngalo mbono wafetha, yabo. Angikwenza ama decisions kwiMamelodi Sundowns but
lo mbono lo engiqhamuka nawo right now I feel like uyayenza sense yabo because nguye umuntu oresponsible ukuthi kulandwe abadlali ngiyakhumbula impela ngosikhathi kuthengwa uThembi Nkosi Lodge ngezwe amahemhem kuthiwa wayengahambisani naleyo signing le yathi Nkosi Lodge yabo so baba nengxabano benoRulani ukuthi uRulani akalithanga lutho kwiSundowns olutangible yabo kulemgomo nemibandela abeyifunile ingakho uRulani wahamba and njengoba umbona nje uLodge engadlali ngaleyo ndlela singaqambelana amanga bafethu akusiyi injury leya yabo uLodge uright la ekhona imandate yakhishwa nje kuthi uLodge akusiyena umdlali weSundowns esingathembela kuyena iningi italente eliyang elifresh yabo unepower and izinto ziyenzeka masekhulumile so meke wabheda nje kumele ahambe ngempela yabo